Dingiswayo. Angibonge kubaphathi bohlelo obaba uKhuzeni nobaba uDinangwe. Angilithathe leli thuba loku bingelela umengameli wezwe ehamba nesekela lakhe, ngoba njengoba belapha noma kubanda sigodola kodwa sifudumele ngabo. Ngemuke ngibingelele amakhosi onke akhona eholwa inkosi yakithi kwaMthethwa nenkosi yakwaButhelezi. Ngiyafisa ukuba nje ngingakabeki amagama amabili ebese ngidedela abanye abafowethu abathethwa. Ngifisa ukuqala ngokuba ngibhekise koShenge oButhelezi. Ngibonge kakhulu ngomsebenzi ongaka owenziwe uNdlunkulu wethu ophilisiwe uMaButhelezi, okuyena othe noma ehlelwa isehlo esikhulu kangaka kodwa wakwazi ukuxhumana nekhaya nangokuthinta umfowabo okade la uDr Buthelezi, kuze kube umzimba kanathi uyafika la njengoba namhlanje siyakombeka endlini yakhe yokugcina. Siyabathethwa, siyafisa ukuba sikuzwakalise lokhu nikhona nina bakwaButhelezi ukuthi siyabonga, siyabonga, siyabonga. Si umndeni wakwaMthethwa, si angazi ngingabuza nje kakhulukazi, hayi kuphela kithi sonke kodwa kakhulukazi kulaba benhlabathi yakithi kwaMthethwa, ukuthi bake bawubona nini umngcwabo walolu hlobo nalo size ongaka. Siyafisa ukuba sibonge ngoba uma singembize uNathi ngeqhawe, mhlambe kungadinga kuvele omunye akasichazele ukuthi iqhawe into enjani. Ngiyacabanga kakhulu ukuthi lokhu kwenzeka emakhosini mhlawumbe adlule amanye esingewazi, kodwa thina sesimfanisa neqhawe lethu elake labusa lelizwe eliyinkosi uGodongwane woYengo, inkosi uDingiswayo. Siyabonga kakhulu ukuthi kule nhlabathi yakithi kuvele umuntu onjengoNathi. uNathi siyazibonela ukuthi ubemkhulu kangakanani ngokomsebenzi abewuphathisiwe, kodwa futhi siyazi ukuthi emehlweni ethu naphambi kwethu ubemncane kangakanani. Bengaziphakamisile, ubezehlisile, ubelwa ngaso sonke isikhathi ukuba bumbe ahlanganise umndeni wakhe. Siyabonga ukuthi namhlanje uMaButhelezi useye wasithatha wayiwina indondo yokuthi abayibopha mhlabe bopha ifindo ukuthi sesiyohlukaniswa ukufa. Hlalile lapha noNathi sekuze kwafika izinsuku zokuba uNathi ahambe. SiyabakwamThethwa asisayivulile isandla ekhaya ukuba azizwe esekhaya noma umyeni wakhe engasekho, kodwa inhlabathi la eyobekwa khona ahlale ayibusise ngezikhathi zonke uMaButhelezi. Unathi ngezikhathi ezithile noma bengahlali la, bekuthi mayefikile kukhona mhlambe ubumnandi obukhona, afise ukuhlanganisa yonke imizi yakwabo. Imizi yakwabo mningi, yena uqobo lwakhe ungowakwaphoqa, umuzi wakwabo wakwaphoqa. Kunemizike okuthi ma ikhaya likhula ibisiphuma, kukhona umuzi waseyintandaneni, umuzi wakubo, kukhona umuzi wasekwandeni, noma ngeke ngiyibale yonke, kukhona umuzi wasenkeni, kukhona umuzi wakwaNduku, kukhona umuzi wakwaGcoba, kukhona umuzi waseSikhupheni, kukhona umuzi wakwaQunga isibindi, neminye imizi engeyakwabo obekuthi uma efikile ajabulele ukuba kuhlalwe phansi nje kuxoxwe. Siyabonga kakhulu ukuthi noma singajabulanga ngendlela asishiye ngayo, sibona ukuthi ithuba belingakafiki, kodwa siwumndeni siyakwemukela ukuthi usehambile, siyamdedela, siyacela ukuba ahambe kahle indlela yakhe yonke ibe ngekhanyayo. Thina njengomndeni sikwenzile konke okuwusiko okwenziwayo uma umuntu omunye wenu wamalungu omndeni uhambe kanje. Sikuzamile konke nangokukholwa sakwenza ukuthi sikwazi ukuthi simdlulise ngendlela efanele, ngoba uhambe ngendlela engajwayelekile. Siyacela ke ukuba kuleli thuba sicele ukuba amaqhawe omafavuko njengedangabane, osombangela kandaba, usombangela ongasoze atshelwe indaba, lo uyatshelwa indaba ugijimele ehawini, bamhlangabeze beamaqhawe alenhlabathi, athi uma efika kwaziwe ukuthi kufika iqhawe. Ngiyabonga. Angibingelele kubaphathi bohlelo uKhuzeni noDinangwe, ngibingelele kubaba uMongameli uCyril Ramaphosa nesekela lakhe uPaul Mashatile, ngibingelele inkosi yakwaMthethwa nezinduna zayo ezikhona Mthethwa, ngibingelele kwinkosi yakwaButhelezi nezinduna zayo ehamba nazo Shenge, namakhosi akhona phakathi kwethu, ngiyakhuleka. Angizothatha indimende, ngizothatha indima lena ebebuhlungu lapho sekufanele ukuthi umndeni ujube mina ukuthi mangihambe ngiyolanda ithambo likandodana. Noma kwakukhona ukuthi ngihamba ngemlenze emithathu, bathi kulungile ngihambe ngayo imilenze emithathu. Into eyangiphethe kabi ukuthi ingabe umalokozana ngizomthola enjani kulesa simo, ngoba ngabantu laba abebengahlukani. Engithe uma ngifika ke laphana ke noma baba uMongameli, ngikusho lokhu, ithimba lakho okuyilona ebesisebenza nalo lisebenze kahle kakhulu. Ngani? Ngoba ngathi sekuthe izinto zingafuni ukuqonda, bebuza into eyodwa njena, kunombuzo bamongameli engangakwazi ukuphendula, abase France bewubuza bethi kutheni Mthethwa wafika ngo7 kodwa ntambama futhi usufuna ukuhamba, ubuzokwenzani? Kwase kuthiwa ake ngithi ukuhlala, ake ngithi ukuhlala ngapha mbijana ke beyichazwe le ndaba leyo ukuthi wafika ekuseni wahamba ntambama. Cha, owawubathumile umongameli bafika ke bayichaza indaba, kwase kuthiwa cha, angisondeleke lapho kulele khona okunethambo khona likandodana. Kwaba umzuzu onzima bamongameli uma sengifika kuleya ndawo lena. Cha, ngayibona yonke imithetho ngoba bamongameli, ngoba kwakufanele ngiyibone yonke lena sasiyibona ku TV. Cha, bangifikisa khona sinoShenge. Kwaba umzuzu onzima lowo, sehluleka kuyibamba, ngakhala ngimdala, angikwazanga ukumela isimo. Kodwa siyabonga ukuthi kuze kube manjena umolokazana usakwazi ukuma ngenyawo. Ngafike ngambonga ngathi ukuba ubengekho ingabe ithambo lokwaMthetho asilitholanga. Siyabonga Shenge, sisekhona kuwena. Undodana washiwa abazali bakhe, saba naye. Yini engasivimba ukuthi sikugone uhlale kwaMthetho, ngoba besahleli kahle. uNkulunkulu kuphela othatha umyeni wakho. Ngiyabonga. Angibingelele, ngibingelele umengameli nabo bonke izikhulu ezikhona namakhosi akithi kwaMthetho nenkosi yakwaUthelezi. Ithi angikhuleke undodana womfowethu lo, angazi ukuthi singathini, sisemanzini ngothando lwakhe besithanda ngalo. Benomakoti wakhe uMashenge, uMashenge besasi singabathetho. Incebe efikile undodana bebesibiza siyodla kuyena, besihlanganisa umndeni. Kuhlungu khona, amandla kasinawo, kodwa ke sesimi isibindi ngoba sekufike zonke izikhulu kahulumeni nokusiphatha kahle, zisiphathe kahle. Kunomfana abebesinike yena wakwaMhlongo. Awu, siye samcelela ezikhulwini ukuthi abamkhuphule esikhundleni ngendlela ebesiphethe ngayo. Simcelela impela ezikhulwini ukuthi hayi, ngathi angakethe ukukhuphuka kancane ngendlela yothando olukhiphe kuthina singabakwaMthethwa sisemanzini. Ithi ke awu Mashenge, akukho kokuvelela, sikhona singabathetho. Siyokusingatha noma undodana engasekho ngendlela ubusiphethe ngayo singobaba bakho, busihlonipha, usinike indawo yethu. Undodana kakukho bengangenzeli khona, ngikhona nje. Bazi ukuthi ncefikile ase noma yini into okugqoka noma yini azonika ethi baba nakho. Namhlanje sisemanzini kodwa sizoduduza uMashenge nce ekhona phakathi komndeni. Ithi angibonge ngoba nje umakoti bese engiphusha uthi awu baba hamba uyophefumula nawe. Ngithi angibonge kwabakhulu. Ngibingelele umongameli, ngibingelele usekela mongameli, ngibingelele amalungu eParliament akhona, ngibingelele bonke ubuholi buka national obukhona, ngibingelele ubuholi basifundazwe saKwaZulu Natal ubuholwa ubaba uThamsanqa Ntuli, ngibingelele ubuholi baseMusa Dladla, ngibingelele ubuholi belocal, ngibingelele abathethwa bonke abakhona phakathi kwethu. Ngithi sanibonani bathethwa. Ngicela nje ukudlulisa okubili. Ngifisa ukukhalela umndeni wakithi kwaMthetho ngesehle sisehlele, isehle sisehlele sisijumile ngendlela okwenzeke ngakhona. Ngithi bathethwa asiqineni, noma kunzima kunje kodwa siqine ngoba intando kaNkuluNkulu isiyenzekile. Akukho besingakwenza uma uNkulunkulu besevumile ukuthi umfowethu akahambe emhlabeni. Ngiphinde futhi ngibonge eqembini lakhe le-ANC. Ngibonga kusukela kupresident ukuze kuzofika ekugcineni. Nami ngifisa ukubonga ithimba likaBaba uDuma elibe nathi kulomzuzu obunzima, kodwa likwazile ukufika lisenze sithobe singanaki kakhulu ukuthi sisesimene esinje. Ngithi baholi into eniyenze kithi niyenze nakwabanye. Nami ngiyagcizelela kumfo kaMhlongo osekela nobhala kwi-district ukuthi hayi khona umholi uMhlongo, uMhlongo usenze sa understanda yonke into ebesingayi understand mongameli. Si understande nezinto ebesingazazi, kodwa ngokuba khona kaMhlongo phakathi kwethu senze siqonde ukuthi kuyini ukulungiselela lolu suku lwanamhlanje. Ngithi bathethwa, asilale ngenxeba. Ngiyathokoza. Mongameli, ubuholi beprovince ka-African National Congress uholwa ubaba uJeff Hadebe buye ikhathi eziningi laphayana kwaNyambose, baze futhi kwafika no nomholi wethu uSG Comrade Ufile Mbalula. Le ndaba kaMhlongo ilokhu ivele injalo. Amakhehla akakhulumayo. Manje ke ekhaya kuye kuthiwe mase kukhuluma amakhehla kuye kuzwakala. Manje angazi ke mongameli ukuthi ke uyikhuphula kanjani ikhulu, noma futhi ke sebemobilizele ema branch, ngoba uzobona mongameli noma wena ozokwenza noma ama branch azokwenza na.